Yeah, you can start. So rice. Yeah. Okay. All right, mom. Right? Bring chicken. It's beautiful, pretty. That's very beautiful. Ngeke ikuphazamisa le screen. Wona uzolokhu ubuka lapha. Hayi ngiyasicimba so. Ningasicisha ngeke ngisibuke. Angeke ngisibuke. You sure? Okay. Uyazi mas. So we can start. Njoba usijoja. Cha ngisitshotsha phela ubuka ukuthi ngibani. Mara ngeke ngisibuke. Okay. Siyabingelela bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. So thank you so much for tuning in. Igama lami ngoST wakadlamini. Sesikhona khona la kule show. Yes, siyabonga bafowethu. Namhlanje ke siphethe nansi guest yethu yakudala. Dala yagcina ngoba la. Mama right? Right, ST, right when right? Right now. Long time. Ngempela. Look wow. Vela land, then after that you disappeared. Ukuba busy. didn't know Wangiveza lana phela ngavele ngaxakeka impilo yami yaba busy. Impilo yami yaba busy. Wena ovele wangenza nje ngaba busy. Yeah. Ngithi ngisathi bathi Cape Town, ngithi ngisathi bathi Durban, ngithi ngisathi locally. Yo wayenza yaba busy impilo yami. Phone yami yaba busy, konke kwaba busy. Serious? Oh. Since then nje izinto Ay. Emsebenzini uyabona mangabe uzohlonishwa emsebenzini unikwa ama slot asemsebenzini yo because bakubone I was very busy even last week. Serious? Ngibusy izimo engidlule kuzona abanye abantu besifazane bathi sicela usedlulise la udlule kanjani la abaziwayo abadumile endlini yami kuyaphithizela kuyaphithizela sengiyabona ukuthi uNkulunkulu wayefuna ukuthi ngiyenze lento. Sihleli nomama Omile naye la wafika la mhlawumbe uyaqala ukumbona uyaqala ukuhlangabezana le episode angisazi nokuthi episode bani esesikuyona khona la sawenza zaba u2 ekhuluma ngestory that was so very touching. I would recommend you ukuthi mhlambe uhambe uyochecka le episode esake saba nayo la mhlambe for umuntu oqala ukubona le just ukuthi si recap kancane ekutheneni ukuthi yipi le episode yakwenza busy kangaka ukuthi yini lesasikhuluma ngayo ngiyazi ukuthi abanye bakukhumbula abanye abangaqala ukubona but khona lento yakwenza waba busy ngiyakhumbula kwakushare a story about your previous relationship. Into eyangenza ngaba busy kakhulu yokuthi how mama wavele wamhleka kangaka nje ubala ukuthi wena uke wahlala wangaba nandawo yokuhlala for many months ungenandawo nje ngifana nomuntu osemgwaqeni ngiphuma emzini wami ngashiya umuzi wami omuhle ngaphuma ngendaba yokuthi abantwana bekhe emshadweni kudingeka abantwana bengekho emshadweni so iyona into engenze ngaba busy ukuthi usurvive kanjani kulawo ma storms ngihlukana nomfundisi ngihlukana nomuntu engisebenza naye ekudingeka ukuthi ngimbone ephasijini ngihlangana naye ema meetingini ngihlangana naye sihlukene abantu abazi ukuthi sihlukene ibandla alazi ukuthi sihlukene mele ngiphinde ngikhonze kulelo bandla nanokuthi kwakufanele ngimlalele eshumayela ephila impilo angayiphili enkonzweni engafani neyasendlini ngathi impilo zakhe bezihlukene zingafani endlini ebewomunye umuntu enkonzweni womunye umuntu so iyona into ke yangenza ukuthi ngibe busy ke ngathola abantu besifazana baku situation yami yokuthi ngishadile mama noZipho mama Omile ngishadile but angibathola abantwana umshado wami usuzu unje ngithola abantu abathi sishadile kodwa siyahlukana abakhona abantwana you understand so ayedwa ukuthi ngihlale phansi ngibaxetshela istory sami ukuthi hayibo uNkulunkulu unibusisile nazi izingane zikhona buka mina owami umshado umoshakele ngenxa yokuthi ngifuna napa abantwana ngingazi nokuthi jika kubhekwephi makwenziwa abantwana because nami I'm trying ngiyazama but akwenzeki okukhomba ukuthi uNkulunkulu evalile akekho futhi ngakhuluma kakhulu ngale yonto yabathasha kakhulu abantu ukuthi uma uJehova evalile akekho ngavula futhi uma evulile akekho ngavala
Akazange yena azayibone leya episode yakho and mhlawumbe wathi after usushare. Wayibona, wafonela usisi wami, wamtshela, ngamfonela mina back ngathi hayi, umuntu wami wakudala. Phela akuxatshanwanga ngithi, sasibanga nje ukuthi uJehova kasiphanga abantwana. Kokungaxatshwananga. Kwakubanjwa nje uJehova kasiphanga abantwana nanokuthi engasangiphanga kuJehova awusekho comfortable wena ngami. So ke mina ngathi kubantu mina ngumZulu ngangishada umXhosa. So emazulwini ngiunderstand into yodwa ukuthi indoda ayikwali, indoda ikwala ngezenzo. So ngitshela nabantu besifazana ukuthi uma usubona izinto ezinjena umuntu usuke engasakuthandi emshadweni. So musukulinda wena uze umuntu azalikhiphe ngoba mase kwalile mina ngesizulu sakithi kuye kuthi hayi ke ngokukholwa ngesizulu sakithi ke kuthiwa ukukunikeza umkhokho omubi nje ukuthi umuntu wesifazane uzulinda ukwaliwa uthi hayi ngiyophuma sengifile ngempela uzophuma usufile ngoba umuntu uyadineka wena and akasayiboni lento ayeyithandile usobona usilwane. So ngangibatshela abantu ukuthi musukuhlala njengoba bewubona nje ikhathile eningi kuma social media abantu besifazane bayabulawa kwenzeka yonke lento abantu besifazane babulala amadoda yilento yokuncenga uthando eyenza uthi uze ufe. So abantu abaningi babena leyo nkingi ukuthi hawu phela thina sazi ukuthi wena ngithi yes ngidivorce umuntu obengasangifuni. Sure. Enye yama clips wakho okanye enye yama quotes akho kuleya episode yethu ngiyakhumbula nje enye ngayiposta ngicela igijima ko 2.something million Facebook lakho nokuthi advise ukuthi abantu besifazane bangathinta amafoni wamadoda. Usamile kuleso statement? Ngisamile nje kuso ngiyakhumbula nje ama comment akhona ayengihlekisa kanjani ayengihlekisa ogel bethi cha phela izinto eziningi ama secret akhona ala efonini. So ke mama na ngithi uthi wayithinta nathi sifuna ukuyithinta khona wayithi sifuna ukuzwa lokho injalo ke impilo uye uthi kumuntu ungathola abantwana ekhaya because mina ngathola abantwana izinto zami zamosheka ngathi ngiyawuthola umshado yathi indoda cha mawusunomntwana angengize umuntu uma advise ufuna naye ukuyongena kuleyo nto leyo. So ngangibatshela so babala ke ama reason amanye ayezwakala ukuthi ngishiza ifone nezinto ezithile sithola khona la ekuthenini kube nezinto ezifihliwe. So mina was telling them ukuthi mabangaba ama investigating officers emishadweni yabo because uNkulunkulu yabona njengamanje ngibheke wena into eyenzeke emva kwami angiyiboni. So musukufuna ukubheka izinto ezenzeke emva kwakho ngoba umuntu mayisayifihla izinto zakhe usuke sakuhlonipha mayisayifihla izinto zakhe. So wena mawusuyitatulula usufuna ukuthi zivele ngesikhathi sakho and akekho ready ukuthi ayikhiphe kuba yinkinga lokho ngoba kusobala kuseqinisweni ukuthi umuntu nomuntu uNkulunkulu wasidala ukuthi noma ngathi singanyamanye uNkulunkulu wathi sinyamanye kodwa mayithi sinyamanye umuntu ushare inhliziyo yakhe ushare imicabango yakhe yodwa ingqondo yakhe yodwa akukho uNkulunkulu akuhlanganisile. So umuntu ucabanga ngendlela acabanga ngayo. So when you do ama vows ushada nomuntu wakho mina ngangimtshela umyeni wami ukuthi ama vows ngwenze noNkulunkulu angwenza mangithi ngizokuhlonipha ngomzimba wami ngichaza ukuthi ngizohlonipha uNkulunkulu ngomzimba wami ngihlonipha wena ngoba uNkulunkulu all over ngoba mina mangisekusithekeni sike sabona nje ko social media abantu benza izinto ezinye yithusayo ema officeini. So wena ke kumele ubeke ithemba lakho uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ubona kuyo yonke indawo kodwa wena mawuzofuna izinto ezifihlakele yileyo ebasenkingeni. And another thing ngoba nami ngangikhuluma la ngikomunye umhlaba engakawazi ngangawazi lo mhlaba wokuphila ube singile kodwa ngangithi kumnandi yes namanje ngisathi kumnandi kodwa into njengoba sengikwazi ukuhlala nabanye abantu besifazane ngikhulume nabo uthola ukuthi umuntu wesifazane ulethe inkinga yakhe yokuthi hayi mama omile phela mina ngimlahlile umyeni wami ngimlahlela ugirlfriend oyedwa kodwa manje sengidibana nenkinga ngoba phela mawusumdala nje ungangami is not easy ukuthi mawufuna ukuqhubeka nempilo uzothola umuntu omusha ngaphandle ukuthi uthole uBen 10. So uzothola vele umuntu oshadile you understand ukuthi uyeke wakho umshado uyekisa ukuthi indoda yakhe yachitha usuya kulo yamshado uyomosha umshado womunye umuntu you understand ukuthi ngithini. So ngigcine sengihlangana nabantu abaxoxa lezo itori lezo ngempela kuyenzeka uthola ukuthi ushiya umshado wakho uyomosha eminye imshado yabanye abantu nanokuthi umuntu ufunda kudala ukuthi kanti lo myeni wami ubengihlonipha kangakanani ukubona ngani ukuthi lo myeni wakho bechitha ubehlonipha kangakanani ukubona ngokuthi usuku relationship manje nenye indoda eshadile
kuma client wami amanye ngihlangabene na une relationship nendoda eshadile uyeke yakho yokuthi bichitha no girlfriend manje sikuxoxela izinto ebezenziwa uhusband wakho ex-husband wakho ehlonipha wena ithi hey manje isikhathi sesishayile sengibone ngiyobona umama wakwami yila ufunda khona ukuthi kanti lo muntu engimiyekile ubengihlonipha kangakanani because manje usuzobekezelela ukuthi le ndoda yakushiya manje le boyfriend yakhe eshadile iyaphi yankosikazi wayo so uyabona ukuthi lo muntu omlahlile wena umlahlela ukuthi uyachitha ukuthi ubekuhlonipha kangakanani now told you now wenza the same understand so ukuhlangabezana nabanye abantu with different ideas nama stories ahlukene emishado yabo bekubikela lokhu nalokhu ukuthi hey mina emshadweni wami kunjena ikhona ke imishado engivele ngimtshela umuntu ukuthi uyazini as long as umuntu engakushayi as long as umuntu ekwenza yonke into ayithembisa ukuthi uzoyenza zonke idingo zasendlini ezenza musukufuna izinto ezifihlakele musukuyifuna izinto ezifihlakele yes kubhlungu ukuthola ukuthi umuntu wakho kuphela lana bengidila nabantu abakholwayo nabangakholwa okunzima ila khona umuntu elazi izwi likaNkuluNkulu ukuthi akumelanga yenze leyo nto ayenzayo so amanye abantu abakholwa bamazi uNkuluNkulu bazi nje ukuthi indoda understand so wena usuzoyeka lo muntu omshadile wazi kahle ukuthi vele uyindoda usengaqhubeka usengazenza izinto zakhe afuna ukuzenza but uyakuhlonipha la emshadweni wakho so angiphepezelesi ukuthi abantu angisho ukuthi abantu abachithe emishadweni yabo kodwa ngigcine njengoba istory sami ngishilo ngagcina sengihlangana na wonke umuntu angithi mina impilo yami ibisenkonzweni ngidila nabantu basenkonzweni abazi uNkulunkulu so ama calls angenawo ngena abantu abangakholwa nabakholwayo so fanele manje ngibatshele ngemvelo laba ngibatshele ngezwi kaNkuluNkulu ukuthi lithini izwi kaNkuluNkulu and guess what imishado eminingi ezi omunye wangiphendula wathi uyakha kanjani imishado yabanye abantu wena owakho uchithekile uyakha ngokuthi umuntu umtshela ukuthi amaphutha ami angifuni udlule kuwona ngoba bekho abantu abahlukana umuntu adivorce yena bese bawungcwele ngcwele nawe kusuke kukhona okurong okwenzile as much as singapromote ukwenza okubi kodwa ngiyasikhumbula nje yazikhona umfundisi engahlangana neclip yakhe Shumayela ethi angeke upartner wakho okay like nje mina angeke ngikufihlele ukuthi nginentombi ngikuthanda njengoba ngikufihlela it's a sign ukuthi I respect you and I love you the day ngiku disrespect is the day ngizokwenza nje at anyhow ngizoyibambela ifoni phambi kwakho ngikhulume naye sinoma kanjani zonke lezi zinto but ngiyakhumbula ukuthi le yankulumo yakhanda into eziningi and abantu bafuna ku social media sikhulume into engazuthi siphila komunye umhlaba siphila kulomhlaba ukuthi ngempela bakhona abantu abamazi uNkulunkulu futhi abaseyikhundleni abachithayo bayachitha abantu bayachitha esibahloniphayo bayachitha so manje abantu bafuna sikhulume ngazuthi siphila iBhayibheli yonke into iBhayibheli yonke into iyizwi izwi lifike lihlabe wena liphendule wena umizwi lingakuhlabanga laphendula wena uzoba umuntu wesilisa nje ofana na wonke umuntu wesilisa uyangi-understand manje ngakuhlabanga izwi umuntu wesifazane uzoba nje umuntu wesifazane ofana na wonke umuntu wesifazane so mina ke ngiyengithi mengikhuluma la abantu bafuna ukuthi sikhulume ngazuthi sikhuluma sisezulwini ekubeni siyabona ukuthi nasendlini kaNkuluNkulu i-cheating ikhona and iqala khona la ibandleni I remember I was invited kwelinye ibandla kuthiwa hey akuzama ukukhuza la iyouth hayi ayibekile phansi kobaba umfundisi uyangi-understand so lapho bekufanele ngikhulume naye iyouth ukuthi hayibo bakithi nalento yokuthi bengikhuluma ngayo ukuthi uNkulunkulu wadala ubulili obubili obuhlukene umama nobaba mina nje ekhaya umama wayethi uNkulunkulu wayenenjongo yokwenza lokho uthola ukuthi ebandleni ubaba ngempela ukhona umama ngathi akekho aka-exist because abantu ba-engage nomfundisi kakhulu ukudlula umama mfundisi kanti uNkulunkulu umlethela umama mfundisi ukuthi wena muntu wesifazane mawuneyinkinga yiya kumama mfundisi umama mfundisi akuthatha akufake kubaba umfundisi so wena nje unekholi nje ufonela ubaba umfundisi uqhuma nje wena ufonela baba umfundisi uma umfundisi ukhona nangama birthday parties wabo wena you celebrate ka wena umuntu wesifazane kodwa uvele nje ugxuma uthengele baba umfundisi
manje uma mfundisi awumthengeli makuyibirthday kamamfundisi cha umamfundisi lutho nakhona futhi ubaba ebandleni ugxuma nje uthengela umamfundisi ibirthday into zakhe sebirthday attitude phela uthi umamfundisi nje angeneki ngithi mina ngikhuluma ngoba bengumamfundisi ngikhuluma ngumamfundisi mina ngiyakwazi uyabona nje mawumamfundisi ebandleni amanye bazi bakutshothi phela kugcotshwa ubaba la akugcotshwanga wena uyangiunderstand kugcotshwa ubaba and vele ke obaba umfundisi banenhlanhla ngifuna uqamba manga banenhlanhla ingceke zinenhlanhla vele nje yokuthandeka ingceke ebandleni nje ingceke ziyathandeka uyangiunderstand khona elinye ibandla engilaziyo mina umama wakhona ngendlela athandwa ngakhona futhi nje angifuni ukukhuluma ngiye kude iHoly Bible Focus Church International hayi lapho shema umama bamcosha phansi uyathanda umama uthandwa ibandla lami uthandwa nje ibandla umama nobaba uyathandwa yini eyenza lokho ubaba wakuvela wakuvala nje ukuthi nangu mama ukhona mina mangihamba ngaba nonkosikazi wami ngimshiya unkosikazi wami ngoba leyo kuhamba ushiya unkosikazi wakho yileba nenkinga azasho futhi athi befundisi nibashiya kanjani abafazi benu makhosikazeni ashathi futhi mawuhlupha inyama yakho uyihlupha kanjani inyama yakho izizwe ubuhlungu so sikubuka uthando silibuka kuye ubabishop uhlophe silibuka uthando kumama bishop uyangiunderstand angisho maningi amabandla ngawabala baningi abazalwane abayiphilayo leyo mpilo leyo kodwa bakhona abangayiphili leyo mpilo maningi amabandla uthola ukuthi umama uyahlonishwa maningi nakabishop Thwala ngiyakhonza khona ngikhonze khona uyahlonishwa umama uyathanda umama ubabishop uyathandwa bathandwa bonke uyangi-understand ukuthi ngithini so baningi I cannot mention names here because I'm not here for other people but kuyenzeka uthola ukuthi kwesinye isikhathi uzufuna ukuthi ukhonze ebandleni ufellowship nabantu awumazi umamfundisi wakhona kwamanye amabandla futhi kuyenzeka ungamazi nje ubaba umfundisi wakhona ngoba akathathelwa ntweni kuvela umama nje kuvele nje ibandla yes ungamazi nje ubaba umfundisi ukuthi ubani la ekhaya kodwa ibandla nje kube yibandla ugcine nje ungazi ukuthi kahle umholi la ubani umholi kule episode yethu ngiyazi ukuthi iyeka njengoba usho nje ikulandela abantu abaningi abahlukahlukene abanye baba msho be relate even with stories abanye bahlukumezekile ngifuna ukuthola this part ukuthi kulaba bebe relator ngiyazi abanye mhlambe be relator ngezitori zabo bekusharela njalo zonke lezi zinto mhlambe ukhona umkhumbulayo okwaba nestory naye ethi ngikuzwile ukukhuluma istory sakho kodwa nami nginento ngoba phela kwesinye isikhathi ufike ukhuluma into kanti uvula igate lokuthi abantu nabo babe netrust ekukhulumeni izinto zabo mhlawumbe ukhona umuntu owakwakhuluma istory kuwena after usuvula igate lokushare istory sakho kanti abanye nabazothemba ngezitori zabo baningi kakhulu omamfundisi omamfundisi nkosami uNkulunkulu sicela sibabeke emkhulekweni omamfundisi bathwele kakhulu bona ngoba kakhulu bebebheka ukuthi bangitrustile ngokuthi bengumamfundisi ukuthi mamfundisi phela mina ebandleni lami baningi omamfundisi baseinkingeni ezinkulu ene kwesinye isikhathi angifuna ukukutshela amanga imishado yezinceke iya attackeka kakhulu so baningi as a result abanye bebengitshela nje ukuthi divorce vele ngiyifayilile can you help me ukuthi ngifinalize kuphi ngiye kuphi ngishonaphi ngenzani omunye unenkinga yokuthi ubaba umfundisi bengishadile naye ngimshade engasebenzi ubaba so now ubaba ibandla selisimeme ubaba sekunemali ebandleni angiseyilutho manje ene mina nginomsebenzi ngisebenza umsebenzi la nginepension khona ubaba ufuna ukuthatha ipension yami kodwa mangithi ngiyabheka mina la kuyena uvela into zebandla kodwa kumama ufuna ungena ngayo yonke into kupension kamama because umama uyasebenza kakhulu abaqashwe uhulumeni so bafuna lama pension
but yena kuyo yonke lento yakhe yona yonke yebandla and uthola ukuthi sebeshadile kanjalo kukhona nokuthi kunama secret amaningi akhona nama properties are involved othola ukuthi akuzange kukhulunywe ngawo and kunane izingane ezitholakale before kushadwe so nazo ziya affecteka ngoba isenakhaya phela manje lendlu lekumele ihlukaniswe manje izingane zizoshonaphi abanye uthola ukuthi bashadile emishadweni yabo umuntu ungena emishadweni womunye umuntu maye ngena emishadweni wathola lezi izingane ezishuwe lo mama la emishadweni ubaba uyikhulisa kamnandi useyafika lo mama akasayifuni lezi izingane zalomyeni wakhe and uyena futhi oba yikhozi yokuthi lo mshado unqamuka uphele lo mshado kodwa mayisefika manje yena emshadweni akasafuni lezi izingane zalo yamama ophumile la emshadweni kodwa ngesikhathi engena uthe kubaba ngizoyibheka ingane ngizokwenza yonke into omunye nje uvele wathi kubaba baba ngicela ukuthi mina mayifika emshadweni na ubaba umfundisi wafika wathi hayi baba I'm not feeling comfortable because umama umama ushonile ke lapho umama washona umama mfundisi I'm not feeling comfortable ukuhlala kulendlu ngoba umama mfundisi washona yadayiswa indlu baba wavuma wamakhela indlu izingane bezihlala la mayindlu sekungenwa ngihlalwe kwahlala only 1 month umama usethi hayi angibadinga abantwana yibo and omunye umntwana bekumela lotsholwe akasazuzo lotsholelwa kuphi akasenakhaya akasenalutho waze walotsholelwa emzini womunye umama wasebandleni ngendlela nje siba selfish ngakhona abanye uthola ukuthi bebeshadile bekumnandi ngiyakuthola ST emshadweni mase ngihlala nawe ngikuhlukanisa nefamily yakho ubuvakasha because kuqala phela abanye baqala bathandana abantu bowuvakasha ST ekhaya kini ubujwayelene nosisi bakho ubujwayelene noma wakho sekuyinkinga manje unkosikazi akasafuni wena manje uvakasha ekhaya sevala yonke into ubhuti wabe uxabana nalezi ingane zalendoda uxabana nosisi balendoda uphinde futhi uzoxabana nomama angeke uzuxabane ngeke abantu bakuzonde bonke sekumele nawe wenze introspection phela ubheke na ukuthi kahle yini eyenza kube naloluqhekeko so kuningi nje ifone yami nje mina manje bengiyattenda ngama weekend I'm telling you ST sengiyattenda after 2 abayazi abanye abajwayela ukungithola kuyinamba yami 078 angisatholakali nje kuyo sengivele ngibheke ngibona ukuthi okay le ngimele ngiyisize umuntu bese ngimnikeze inamba because bengingasakhona ukulala nje abantu bayakhala abantu bahlukumezekile ufonela umuntu weST othi manje ngithatha impilo yami kumele udrive yabo nje manje la e-studio nomakhelwane wami uthe nje ufuna ukuhamba nami akangazi ngikhuluma nje ukunglalela umakhelwane akangazi ade sikhuluma nathi uthi ngicela ukukhapha makhe ngoba angikwazi angisakuboni angisabonakala ngisatholakala ngenxa nje yebhizi yalesa story sami so yingakho ngithi kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyabona nje abantwana bakaIsrayeli bahlupheka isikhathi eside kwadingeka ukuthi kuze kuzala uMoses leyo nhlupheko leyo nami ngesikhathi zingishele emshadweni wami kunabantu bekumele ngizobasiza guess what ke I remember ngakhuluma la ngikhuluma ngokuthi ngalahlekelwa ingane yami engangiyikhulisile na 2 years ngayikhulisa ngayishina 16 emshadweni wami ngayikhulisa ngahamba amakhothi ngizama ngoba lengane bengiyithanda naye ingithanda ubaba engafuni nayo and abakubo khabo mama wayo nabo benokuthi phela ubaba uyayondlenga guess what XT ingane yangivakashela isiyasebenza uboy uyeze endlini athi mina mama ngazi wena akekho umuntu engimaziyo so lokho kungibonisile ukuthi kunezimpi esizilwela thina kanti uNkulunkulu uyasilwela zona and zinesikhathi sazo uboy ubuyi ngisho size sahamba saye ekhaya kithi masifike ekhaya hayi abantu bamangala ayibo ngoba bebemthanda phela umntanami bebemthanda sahamba December besivakashe naye ekhaya nogogo wakhe wathi hayi mama wakhe mina ngazi wena sengicela nje ukuthi ungiphathele ingane yomntanami nomama naye ushadile wathi noZipho ngicela ungiphathele umntanami
njengoba bewumphethe umkhulisile. So umkhulisile ingane yendoda yakho awuzaze zakho ukuthi sizothatha yiphi direction. Ungathola ukuthi uyeka le ingane zendoda yakho kanti kusasa wena yizona lezi ingane eziyokubamba ngesandla, yizona lezi ingane ezizokuncwaba. Yabona ukuthi kwesinye isikhathi sifike senze ingxoxo kanje la kule platform yethu bazona bami lapha emakhaya kanti we are impacting okanye we are influencing sithinta impilo zabantu inqwaba just njengento esuke siyikhuluma la. Imagine the number of people aba reach out abanye babo kungesikho ukuthi u reach out athi hey istory sakho singithintile naye esuke sethola freedom yokukhuluma esakhe istory bafowethu kuningi okwenzakala la ngaphandle kuningi and abantwana bayakhala and into engifuna ukuyisho yabona ngisho ukuthi mina umuntu akahlale emshadweni njoba ngangisho ukuthi umuntu mayesekuhlukumeza umuntu mayesubona ukuthi uyakushaya iziyalimala ingane manihlukana bayizalwane ziyalimala ingane mawungabuka manje ukuthi sinabantwana abahlala emgwaqeni othi mawuthi ukhuluma nabo uthola ukuthi lo muntu indlela akhuluma ngayo uyabona ukuthi lo muntu uphuma ekhaya liwothi ufunde ezikoleni eziright but usemgwaqeni wayesemgwaqeni mawuthi uyambuza uma nobaba bahlukana angisho ukuthi impilo yethu kumele singayibeki phambili kodwa nje angazi bengingathini mina uNkulunkulu bengingakhulekwa ngayiphi indlela yokuthi engazi ukuthi abantu mabengena emshadweni bangangena emshadweni bathi mabenza abantwana bazi ukuthi labantwana siyabalimaza. Kunabantwana abanye abathi nje mina umntwana nje mayise ena 3 years uyibona yonke into eyenzeke ekhaya. Even kunama cases today abantwana abana 3 years abathi uma wami wabulawa ngina 3 years ebulawa womunye ubaba namhlanje bayawakhomba ama suspect. Because imemory yalo umntwana iyasebenza. So ngesikhathi uhlukumeza unkosikazi wakho kanye uhlukumeza indoda yakho phambi kwalengane ukhulisa lengane ezoba yini kusasa. What are you expecting kule ngane? Mawuzothi kulo baba uyinja lo baba expect ukuthi le ngane imhloniphe lo baba wena ombiza ngenja phambi kwalengane. Wena mama wena baba mawuzothi kulo baba lo mama lona isilima hayibuyele kubo lento angisayidingi ukhulisa muphi umuntu iple generation esikhulisayo. So ake sicabangele nje abantwana kuyo yonke into esiyenzayo uma ungabenzi ke uhlala ungabenzi mawungakazi ukuthi uyapi ngoba noma nishada niyawuthanda no in community of property ingane zisale engesena emakhaya kungcono mina kwakuhlupheka mina ingakho mangiphuma mina ngathi ngcono kuphume mina wena sala ngoba unabantwana endlini kwaphuma kwahlupheka mina ngangihlupheka ngedwa kodwa ingane yayinekhaya ingane yayinekhaya and futhi kuba nenkinga yokuthi abantu mabehlukana umuntu ahlukane nonkosikazi wakhe azonda ingane zakhe ezu2 athi mayefika umuntu wesifazana afike nezingane ezu5 aqoshe lezi ingane ezakhe kungeneke manje lezi ingane la ekhaya noma usuyahamba wena emhlabeni indodana yakho ayazi ukuthi ID yakhe kupha yazi ukuthi kwenziwani ayikho into eyaziyo kanti ingane mawuyikhulisa uhlala nayo uyamkela njengengane yakho ngoba ingane ayinacala and mina I used to say ngeke uzumthanda umyeni wakho uzonda ingane yakho ngeke uzuyimthande unkosikazi wakho uzonda ingane yakho ayithole ngaphandle ngoba immediately qhamuka le ngane zikhona izinto ezifana nalo nkosikazi othi uyamthanda ikhala noma amehlo khona into ezofana so umthandi kanjani lo mntwana and ngesikhathi lo mntwana ungamthandi uthi akaphile kanjani ngoba akayichuzanga lempilo kukho konke nje angali ukuthi abantu umuntu athi ngiyaphuma emshadweni kodwa ke sicabangele nabantwana bethu. True. Yingakho ngithi kunezinto engangishilo because ngangisanda ukufika ngingakazizwe ezinye inkinga zabanye abantu but mangithi ngiyabheka ziyalwa indlovu laphaya but utshani buyalimala buyasafara utshani yebo ene kunalento engifuna ukuyisho yokuthi yes uqale kusile uJeremiah 17 uthi uqale kusiwe umuntu othemba lakhe likubantu ubusisiwe umuntu othemba lakhe likuJehova engazi uthi ngaso sonke isikhathi singake sinike nje uJehova
indawo yakhe akathatha indawo khona umhlabelelo uthi thatha indawo yakho Jesu sithembe wena ungayenzi into noma ngabe kuthiwa uyayifihla into yakhe akukho kufihlakela okungekuvelwe uyabona nje mawuqala uchitha vele kuzovela ukuthi uyacheat mase kuvelile cabanga ukuthi uzolahlekelwa yini yini azokulahlekelwa la endlini but why you cheat associate nabantu besilisa engathi abasifazana abacheat bayacheat abantu besifazane kuukuthi mina angikaze ngibe necomplain yomuntu wesilisa kakhulu abathi yes bakhona I remember there was an incident yomuntu wesilisa bemthanda umuntu wesifazane indoda unkosikazi wakhe wathi ngiyamthanda unkosikazi wami ngoba ngamthola eintombi kodwa izinto ayezisho I don't want to say it much kodwa izinto ayezisho ezazenziwa usisi kodwa ngathi mase ngihlala phansi naye usisi sengixoxa kunezinto engayifundisa abantwana bethu uyabona umuntu ungathi wrong wamfundisa yingakho ngithi makuliwe emshadweni sisithatha phi isikhathi sokufundisa izingane zethu uyakhumbula ukuthi sithe sifuna ukuba nomama bani konje ngelinye ilanga wasezayoni umama bani konje umamgama ngoba eZayoni abantwana bemantombazana bebefundisa ukuthi bayiphatha kanjani ukuthi noma engatholanga ke yes nakwamanye abandla bayafundiswa kodwa kakhulu bekugxile eZayoni ukufundisa abantwana ukuthi intombazana iphatha kanjani nanokuthi mawusuyogana kunezinto ongatshelwa zona ofihlelwa zona so we need ukuthi sibatshele abantwana bethu ukuthi yini abazohlangabezana nayo because umuntu mangamfundisanga ukwazi ukuthi umuntu uthi wrong ngazange wamfundisa because awazi umbonise ukuthi lo ntombazane nje ebengidila naye oshadile akakhuliswa ngoma wakhe ukhuliselwe ugogo uexpect ukuthi ugogo uzothina emntwaneni so yena uthi akazi ukuthi kube ku wrong lento ade yenza ngoba noma ngesikhathi eshada ayikho into atshelwa yona sikhona isizathu esikhulu okanye nangumuntu esifazane uyachithelwa athi ufuna usizo ungam-advise ukuthi aphume kulowo budlelwano ngenxa yokuthi uchithelwe mina ngiba-advise ukuthi siyamlanda umuntu ochithayo simbuze ukuthi baba kukhona yini onganeliseki ngakho kunkosikazi wakho guess what akekho umuntu owubaba okathi angineliseki uvela athi nje nami angazi ngikwenzelani hayi ngoba benganeliseki hayi ngoba ingekho into abayitholayo uyangibona nje namhlanje ngigqokele nami ngumama nje ngifaka iphinfa lami ngifakela iduku lami mawungangibheka nje yini eyayingenza ngempela ngize ngichithelwe nami ngoba bengipheka ngenza yonke into ayikho into eyenza ukuthi abantu besilisa bachithe mina mangibheka umuntu nje iba sengqondweni yakhe leyo nto leyo yokuthi nje ngifuna omunye umuntu wesifazane ohalela ukhala ukhalela nje kanti sonke siyafana singabantu besifazane sonke siyafana but nabo abantu besifazane but isikhathi esiningi abantu besifazane bona echitheni ngoba bablame amadoda ukuthi enzeni athi reasoning cheater because akanginaki because akanasikhathi nami zonke lezi zinto so ukucheatha kumuntu wesifazane kuhlezi kupointa back to indoda ukuthi ngicheatha ngoba wenza so ake siqale la makade ukhule ekhaya kuyenzeka ukhule ekhaya uthola ukuthi uthando lama ulithuli uthando lwababa ulithuli ukuphume yini uyolanda lolo thando ngaphandle luka mama uthatha umama nje umbekela uthi mina mama sengiyakadopt uma wami ngoba ngikutholi hayi mina ngicabanga ukuthi lokho kungakwenza ukuthi uchithwe ayikho into endlela ukuthi nihlale phansi nixoxe mina ngibone engazi ukuthi uma usubo ukuthi emshadweni awenelisekile muyeke lowo muntu lo engasakuneliseki dani ukuthi uphume uyokwenza into wrong ezodestroya lo mshado wakho kudestroyeke nabantwana Mawusumbona umuntu wesifazane wakho ukuthi akasakwenelisi akasesiyo lento oyifuna ngoba kahle kahle uhala ayikho nje into abantu besifazane bahle bayazalwa bahle ene mangathi uyabheka mina mangibheka nje ngibheka owami umyeni engangishade naye waye divorceile mangibheka idivorce yakhe iage yedivorce yakhe kusho ukuthi nje yena umuntu mayethi eba na 40 akabe saba yilento ayithandayo
So ukuthi into ayithandayo abantu abafresh abantu abancane. I don't know. So yileyo nto yenza abantu bachithe ngoba emgwaqeni sihlangana nenhlobonhlobo yabantu nathi singabantu besifazane siyashelwa. Ayikuthi uyashelwa nje ushadile mina ngangishelwa ngamaringi ami ngishadile. Ngishelwe nje ngimiswe umuntu angishele. Kodwa kuwena ukuthi uyawufuna yini umshado wakho. Maye ngeza yabona nje umuntu uma umthanda uyamhlonipha ngomzimba wakho umhlonipha nangayo yonke into. And wenza show yabona nje ngihlala ngitshela abantu ukuthi indoda yakho mayithi ungaliqoka ibhlukwe angeke uziyobuza omunye umuntu. Because awufuni ukulahlekelwa lolu thando. Umuntu into ayithandayo yini umuntu angakachithela imoto yakhe ayithandayo. Ayichithele nje imoto yakhe ngemoto endala. Akayiyeke nje ipake egarage ahambe nje athathe ezinye imoto agibele ezinye imoto ahambe no abakwenzi konke lokho. Because uyayithanda into oyithanda uyayinakekela into oyithandayo awufuni ukuyiluza kusho ukuthi ngempela isuka ikhona lento wrong ekhona yingakho ngithi mina akungabi yinto exosha emshadweni wakho leyo mawungayazi ukuthi yenzakala mawusuyazile hlala phansi nomyeni wakho umbuze uhlale phansi naye akuhlule usuhlale phansi naye wambuza ukuthi kodwa sithandwa sami yini lento engayenzi kahle emshadweni wami mawungahlala nomama abadala bazokutshela ukuthi nje kudala beziba khona ngisho izingane ezizalwayo ungasiza izalelo zokukhaya ukuthi abantu abadala bebengafuna imizi yabo ichitheke bekuvele kuthiwe emakoti iphume ikuthulisela ngaphandle. It goes back to we point lele salukhuluma over the phone call during the season la khona abantu bebebulalana khona. Desifazane kuye kuba nale season nje abantu besifazane bebulawa kakhulu and bengebulawa nje bebulawa ngabantu abakuma relationships nabo. Thola ukuthi umuntu uzo investa entombini umuntu esilisa invest ngayo yonke into yakhe intombi maqeda imshithela. Thola ukuthi umuntu esifazane uzo invest endodeni njalo njalo naye umuntu esifazane agcina ngoba nabo bakhona babulala amadoda abo. Uma sike singathi kuyibhaza nje kancane lento ingaqeda kanjani lento yokubulalana kwabantu kuma relationship. Mina ngifuna ukuthi kubantu musukuzenza ubaba we girlfriend yakho kanye unkosikazi wakho izinto engenziwa ngomzali wakhe musukuzenza. Because lo muntu uzokuthatha njengomzali wakhe nawe umuntu wesifazane yes kumnandi ukukhulisana othandweni kumnandi ukuachieve izinto ezithile ngoba usuku ufuna ukuthi mengimfundisa unkosikazi wami at least isimo sala endlini sizoshintsha kodwa manje kuya ngokuthi lo muntu othi uzama ukumshintsha uzohlala yini kulawo ma agreement wena agree ngawo noma usezokubona wena ungasesiyo itype yakhe ngoba inkingi lento leli gama elithi akasesi itype yami. Ngoba manje wena mawuzovala ikhala zabazali emntwini uzenza uparent kunkosikazi wakho iproblem ngoba uzokuthatha njenge parent akasakuthathi ifana nomuntu wesilisa nje wambangela umsindo waba umama nje kuye hayi phela yena bekashada unkosikazi wakhe bengashada umama mawusuzomthethisa usungumzali kuye manje usuphenduka umzali kuba inkinga ayizwani indoda nokuthethiswa uma ibuya ngo6 izobuya ngo8 mayibuya ngo8 uyithethisa izobuya ekseni kodwa umuthulu uvala umlomo wakho ungayithethisa iyayibuza lo nkosikazi uqondeni uzompakishela uthi hamba nomyeni wami ugqokisa umenzele yonke into umpakishele ubuye undlala amashida akhe amhlophe ubuye ulale ngiyakutshela uzojika abuye endleleni ezinye izinto siyilungisa ngokuthula asikhulumi siyathula sengaba impela unkosikazi ukube ngisafuna awusafuna hayi right nginabantwana bami manje engathi mangithatha umuntu njengoba ngikutshela ngithi nginomakhelwane wami la njengoba ngila studio ngihamba nomakhelwane wami ongifunayo ongangitholi how much more ke wena mangabe uyipartner yami uzongithola kanjani ngoba mina ngizele ukushintsha impilo zabantu manje mina sengitholile ipurpose yami noNkulunkulu ukuthi ukusiza angiyishintshi ngiyabasiza abanye abantu khona nje omunye umuntu ovela athi nje akufonela athi phela mina uyangazini mama omile ngubani mina ngithola inamba yakho kuphi mina bengi-act endaweni ethile njengoba ungasangibona escreenini angisasebenzi angisaqashwa angisatholakali then unkosikazi bese ngimlobolile usengishiyile because umuntu beze ngoba ebona celebrate bengabonanga indoda kubhlungu ukuthanda umuntu umthandela izinto zakhe
Mhla iphela. Mhla ziphela. Nokuthanda umuntu unkosikazi umthandela ihips lakhe kanti abanye abantu besifazane mabe deliver abanye abantwana kuyaqala okunye kuqathaka okunye kungasabi ngendlela eright mthanda umuntu ngoba uthanda umuntu ongaphakathi kunalento eyeke iyenzeke wena ST masifika ku scene of crime kuthiwe umuntu akasekho kodwa uthi uyambheka nangu ST necap yakhe ne-t-shirt yakhe beyigqokile ubani lokuthiwa akasekho umuntu ongaphakathi yena ulele phansi yena ulele ungathanda umuntu ongaphakathi uthanda inhliziyo yomuntu uthanda masingaphilelana ngeinhliziyo nangakho konke ke siyeke ezinye izinto umthanda umuntu uthande ingaphakathi like I remember there was an owner umuntu ubusinessman kwakumele azolandwe e-airport maye zolandwe e-airport elandwa udriver wakhe washayisa ngale moto mayeshayisa ngale moto ayihamba ngayo kwakusana lokhuzana khona amafoni wegxobo emigwaqeni mawuhamba ubukwazi ukufona so wafona kunganama cellphone wafona wathi ngeke ngisakwazi ukulanda ngoba imoto seyilimele wathi go and check ukuthi konke wathi hayi beyond repair ngeke ayikho into esengalungile wathi hamba uyibheka wamthumela ka 5 times etibheka wathi vula i-engine wathi hayi ayikho into esengasebenza mayefika wathola ukuthi i-engine isaloku injalo wathi why ngikutshela ukuthi i-engine noma ingashayisa imoto it's because I'm the one who make that vehicle yimi engenza leya moto ngiyayazi ukuthi noma ingashayisa kanjani but i-engine yale moto izohlezi ingeke izithinteke because I'm the one who made that vehicle so mayebuyela back wayithola vele ukuthi i-engine right uNkulunkulu usenzile thina noma singavithi kuyabonga ngendlela engangivithi mawungakungibuke nginesithombe sami mina ngise divorce court mawungangibuka ukuthi ngangimubi kanjani mangithi ngiyabheka namafingila yehla yinyembezi kuhlangana konke mubi ngenxa yenhlupheke engangibhekene nayo sure kodwa kube wawuthanda umuntu ongaphakathi kimi wozokwazi ukuthi yazini mangamfaka nje i-makeup okanye ngimgcobisa izinto zakhona ngimenza abe muhle lo muntu ngimthathe ngiyenza ama retreat kuye uzoba right lo muntu because uthanda umuntu ongaphakathi le nyama yethi yavithika ngeyina ngithola i-car accident unqamuka inyawo uma uzothanda ungathandi mina kusho ukuthi mase ngihamba nge-wheelchair uzohamba uyochitha uzongichithela just because sekumoshakele drive imoto zethu awazi mawuvuka nje kuse ingakho lithizwe kaNkuluNkulu umindli yethu yasemhlabeni idilika sinesakhiwe singenziwanga ngezandla umidilika at any time uma udrive imoto yakho kanye uma uphuma endlini ama accident ngendlela enzeka ngakhona uyabona nawe ama signs ukuthi ingadilika lendlu uma ingadilika lendlu then uzokwenza njani okay ingadiliki ibe nalawo ma cracks ukuthi isandla siphukile inyawo iphukile then njengami nje mina emshadweni wami wangithanda umuntu wami wane hope yokuthi umntwana uzothola bengasatholakala umntwana angizange sabayiba yilutho yani kodwa bakhona abantu ukuthi abahlala nami bathi mina namhlanje uma mfundisi ubaba umfundisi baningi sishadile abantwana sibatholanga ende siyathandana kumnandi emshadweni wethu bengekho abantwana ukuthi uyambona manje ukuthi kahle empilweni asifani ungasifanisi nomkhweno nomakhelwane wakho musukufuna indoda noma indoda ingaba nemali engakanani kodwa ngeke izenze izinto ezenziwa indoda kamakhelwane ngifuna ukubuza ne-support apart from nabantu nje bebe reach out kuwena nabo bekhombisa ukulimala kwabo ngiyazi ukuthi bengaveli nalabo kuphela mhlawumbe abanye bevela nje ekuthenini bakunikeza isupport zonke lezi zinto lezo ngoba ngiyazi ukuthi into mhlawumbe nangabantu abahlukahlukene abanye bakuthinta athi hey nami ngilimelela nanti inxeba lami kodwa abanye bathi hayi no siyabonga mhlawumbe ukunikeza lo support ngiyazi ukuthi as much as ushare story bakhona abanye ababheka leceleni bakhona futhi abanye bama nawe nje ekutheni ukuthi siyabonga wazosiphilisa abanye bathi nje we support you baningi omunye athi ngangifunda nawe esikolweni yazi ngikubhekile lapha ngathi wena omunye athi uyakhumbula sikuphe Hilton Hotel uyakhumbula kuma Crown uyakhumbula kuphi kanti ngisho ama artist amanye bathi nje hawu yazi nami lenkinga ngihlangabezane nayo yazi nami lokho omunye akusupport nje athi ngiyakusupporta udlule kanjani kulezi inkinga mina bengeke ngidlule kuleyo nkinga ngibatshele ngithi uJobe wathi lapho ngesabayo ngothemba wena bengifikela ukwesaba manje bakuthiwa uyadivorce
umama ushadile kuyafika ukwesaba usaba abantu uzubuye ngibuyele ku video yami eyomshado ngithi ngiyabheka kanti ngisaba amathuna abantu abaningi lana sebashona bonke labantu engibasabayo ababekhona emshadweni wami most ngathini 50% or 60% abanye abasekho kodwa uma uzothemba uNkulunkulu lapho wesabayo njoba ngishile eqaleni ngathi susa ithemba lakho kubantu ake siye kubeka ake uprioritize ngawe ngeke ngithi mina ngesikhathi ngingakashadi kwakunalo Nozipho kunalo Omile Guda nginezinto zami engifuna ukuyifeza nginamaphupha ami mase ngishada wena sihlale phansi phela sikhulume before shadi ukuthi phela mina nje obungibona nje ngiyafuna ukuthi ngibe ne-honors yami ngiyafuna ukuba ne-degree yami mina ngifuna ukuba udokotela bese uthi wena mina ngifuna unkosikazi phuma ke lapho choose ukuthi ufuna ukuba unkosikazi noma ufuna ukuba udokotela musuthi umuntu eshilo nisaqala athi mina ngifuna unkosikazi wena bese ufuna ukuba udokotela ayikhulunywe zonke izinto nanokuthi okay ngithe ngifuna ukuba udokotela mawungathanda ukuthi ngibe ngidokotela as compromise phela emshadweni shona ukuthi hayi at least mawungathatha le career ngoba ngikwazi uzophila isikhathi esingakanani and futhi when we go back kuyi abuse nje ukwalela umuntu ukuthi afulfile izinto asidingayo it's an abuse. Okay, yeah. Kunama abuse amaningi akhona o financially o mentally obani kakhulu sinokubheka leyo ukuthi umuntu uyangishaya physically abuse sibheke kulezo ukuthi nje umuntu ungafuni ukuthi aphesue ama dreams wakhe it's abuse. Nokuthi umtshele nje umuntu ukuthi wena nje ngeke uyaze emshadweni umuntu ukakutshele nje wathi wena angeke nje uyenze leyo nto leyo. Eish. Umdicilele phansi umuntu undermine nje umuntu umdiscourage nje ukuthi angenzi into ethile. Kunabantu ukuthi mabeshadile kakhulu nginokubona lokho kubantu besilisa abantu besilisa bathanda umuntu wesifazane aqhubeke namaphupho akhe bayamstop bajwayele nje bavamisile ukumstopha umuntu wesifazane. Why umuntu banefiye nejealousy yokuthi mangabe eseyileyanto usazoba inkosikazi la ekhaya kanti isigqoko sakhe ihelmet yakho yasemsebenzini ishiye nje ungena usunkosikazi la ekhaya. Mawuganile la ekhaya ungabaphatha. I remember bengiheke kwenye event whereby last week ugeneral ekhuluma ukuthi mina ngiwaphethe amadoda emsebenzini ngibaphethe ene bayangilalela ende bayangihlonipha ngiwumama nje ngibaphethe bayangihlonipha. Mawusufika endlini awusezukuba ugeneral phela awusezukuba udokotela noma ngabe ushade ne-security udokotela as long as uyihlonipha indoda yakhe. Yazi mina ngangihlala ngisho I remember there was a guy obethanda ukuthi afune engazwani nomyeni wami ngangihlala ngimtshela ngithi phela mina njengoba wena uyilento oyiyo mina indoda yami iyinkosi yami endlini upresident wami endlini. Yes wena ungiphethe emsebenzini kodwa when I'm out of the gate mina ngilalela indoda yami mayisishayile u4 I cannot respect you ngizo respect indoda yami. Yeah, because manje sengunkosikazi la endlini. Ene mangibona ukuthi ngihola kakhulu la endlini khona abantu besifazane engihlangabezana nawo kulama case enginawo athola ukuthi ubaba uhola imali encane umama avela athi ubaba mayiseyilethile imali athi izokhera abantwana athiwa ayibekwa nasendaweni esafe imali yakhona ibekwa la eminyango eduze kwalabantwana abadlula khona. That attitude iqeda manhood nje iyaqeda nje ukuba ubaba ukuthi lo baba ngempela akekho umuntu oyikhethela ukuhlupheka empilweni sonke siyafuna ukuba abantu. Sonke siyafuna endeke wena mangabe umuntu wakho umbona ukuthi usefundile uyilento ayiyo vele uma ucele ukuthi nama ke ungizame ngibe yenye into ethile na unikezanani ichance because masifunda kunemali involved. Musukufuna wena ukufunda wedwa ngesikhathi ufunda lo baba uyena owondla ingane la ekhaya. Usukhohlwa
ungakhohliwe nokuthi ubekubhekelele izingane kwawena ubekugqokise kwenzela yonke into ngesikhathi usufunda. Buya phela nawe umlifte. Lana kuke kuthiwe zidlala uginqigonqe emshadweni. Siyaphakamisana uyabona umunye mayehlala omunye uyaphakama. Ngesikhathi ngikuphakamisa ngiphakama nami. Ngesikhathi uyinto ethile nami ngiba yinto ethile because if sinemoto eyodwa la endlini sesoba nezimoto ezimbili. Khona namanye ama couples ebenenkinga yezimoto ezimbili athi lo mama ngiyaqalekisa ukuba khona kwemoto yesibili la ekhaya. Kunezinye izinto eziba ama blessings ekhaya siphinde zilethe inkinga ekhaya ngoba ubaba usethatha leya direction noma athi besihamba sonke semsebenzini sibuya sonke kodwa manje njoba sekufikele emoto esibili sikhanda inkinga nomama futhi akasabuyi ngesikhathi endlini. Mhlawumbe mama ake silukuzanale kancane. Yazi ukuthi kuma cases akanje umuntu wesilisa is always blamed. Do you think abantu besifazane kuma cases oma divorce kusuke kuyini contribution yabo? I-contribution kakhulu yabantu besifazane kuma divorce uku-investor emshadweni wakho bese lezo zinto oyi-investile zingesenzakali. Ubunephupho lokuthi wena ufuna umyeni wakho ozokuphatha ngalendlela and umuntu intombi phela mayishelishelwa ngamanga. Ufuna izinto indoda enga-afford ukuba nazo. Ne-cheating eyenziwa abantu besifazane kakhulu yenziwa yilokho. Thola ukuthi ubaba endlini akasile into obucabanga ukuthi uyiyo. Kakhulu thina abantu abasindisiwe ngithi asibi nesikhathi sokudatana. Nokumazi umuntu uthande nje umuntu ombona lapha epulpit eshumayela awumazi mayesesukile epulpit ubani. Kakhulu kunabantu abathi mabe nobizo bese bengafuni ke nokuthi nje babe nento abayenzayo umuntu adepend obizweni. Nokulotshola ufuna ukulotsholela ufuna ukwenzelwa yonke into uzomenzana unkosikazi wakho uzomenzelana unkosikazi wakho. Mawusufika uthola ukuthi lo nkosikazi akasenawo lawo mandla lawo nale status sakho asisafani usufuna unkosikazi asebenze kanzima aphushe endlini wena njalo wena uhleli ku social media. Makufika iSunday okanye ama prayer time uyahamba ayikho into oyilethayo endlini. And uthola ukuthi nebandla lelo liphethe abaholele ebandleni. Ayikho income obuya nayo. Ngempela phela uNkulunkulu wayeshilo nje ukuthi indoda yodla ithukuthuku zayo. So manje mase kudliwa ithukuthuku zethu thina singabantu besifazane kuba inkinga. And no respect iyaphela lapho. No respect iyaphela. I remember there was a case whereby omunye umama ubaba ubethanda ukuthi ekhaya phela mawubaba uyafuna ube ubaba eze nabangani bakhe bazobukela ibhola la ekhaya mabebukela ibhola umama ingane isabukela lutho la endlini because ubaba ubukela ibhola iTV screen sikhule endlini kubukelwa lelento umama wagcina esethi wathi ubaba phela mama imini engithengele dish wayesethi umama usithathe lesidikiselo sakho uhambe nabangani bakho uyosibuka. Ungishiye ne-TV yami. So sekumoshakela impela. Ngoba phela wena yakhe affordability ekamama yokuthi athenge lesi screen, wena yakhe imali iphelele ekutheni ungathenga le dish. Sokubheke nawe ukuthi emshadweni wakho yini into oyilethayo emshadweni wakho. Kungcono umuntu obenenkinga sowushade naye. Kwathola ukuthi uphelelwa umsebenzi sowushade naye lo muntu. Ngempela nje uyamshada umuntu akasebenzi ungena naye emshadweni angisho ukuthi abantu abangasebenzi kodwa kube khona phela uNkulunkulu usiphila izandla. Mangaba uqashwanga emsebenzini sebenzisa izandla. Namanje ngihleli nawe nje lana usebenziseni ingqondo yakhe angithi. Iphalishi liyangena endlini angithi awubhekanga umlungu. So kunabantu nje ngempela abahlalayo nje abafuna ukwenza lutho nje ufuna ukuba ubaba yingakho omunye baze bagcine bemfakela iBhayibheli elinda ukudla bavele bafaka iBhayibheli balivala ngoba phela into oyisebenza wena iBhayibheli ufunda iBhayibheli ufunda izwi laNkulunkulu. Kubalulekile ukuthi emshadweni nawe yizana nami khona engizana khona kahle thina siyanilekelela.
uNkulunkulu wanikeza nina lamandla amandla akini ninawo kuukuthi nihleli phezukwa uNkulunkulu wawanika nina lamandla wathi indoda yodlithu ukuthi wathi thina sizonihlonipha sinithanda umsebenzi wenu ukuthi sinithande ukuthi sanilekelela ngoba omama emakhaya kuqala la sikhula khona ubaba bethenga isaka lempuphu umama bese yabona ukuthi lelo saka lidliwa nani umsebenzi wakho wena ukungithengela umuzi mina bese ngiyawushintsha ngwenza ikhaya hayi manje mina ngempela mase kumele ngithenge lo muzi kahle kahle sekwabani la noma usungixosha ingakho mina emshadweni wami ngathi angiphumi la phela nami ngifakile isandla kulo mshado kodwa indoda yami ukube yayiwenze lo muzi kwabo wayo amandla kwaba wonke ngangeke ngibe nesave umuzi wakhe ake sithi nje mina ngokwaMthembu ngishade ake ngenze nje ngithi ngihlashade kwaNgobese ngabizi nje ibongo zabantu ngithi ngisho ngiyenze nje umzekelo ngishade kaNgobese mase uthengwa yimi lo muzi wakwabani Kuphela uthenga ngoNgobese yes sisha yazi ke njoba ngithi mina ngikwenye impilo manje engiyiphilayo hey obaba abeve beyithanda imizi yamakhosikazi ukuyohlala nje ube nesibindi ngempela nje sokuyohlala ufike nejazi uhlala emzini wabantu useyashona lo sisi usuyaxoshwa ifamily bheka nje uxoshwa ifamily usuphuma kulomuzi kungcono thina masixoshwa sijwayele vele thina ukuxoshwa mase kuthiwaphuma kulomuzi ngoba phela mase kuthiwa ushonile umuntu kufika nje ama-families esingawazi bezothi lokho kwakithi lokho kwakwabani lokho kwapopani lokho mawufika la ekhaya ungena ngejazi lakho la endlini lento iqala kulento ye-cheating obaba abachithayo angeke ngize ngibatshele mina abantu besifazane ukuthi uzubona ukuthi umuntu unonkosikazi noma ekufihlele ake uthi ngicela ukuvakashela phela nawe wayi wena kwalokuvakashwa kwakho hamba phela nawe umvakashela umuntu wakho inhlangano umhambo hamba nawe uyobona kwakho obaba bayayihlonipha imizi yabo angeke alethenga intombazane emzini wabo kodwa most of the cases uthola obaba bebamba amakhosikazi abo namanye amadoda emzini yabo lapho baba ngicela ukubashayela ihlombe ngithi hayi bo baba hayi neyihlonipha imizi yabafazi benu ngeke Israel uzothola ubaba onengqondo ethatha omunye unkosikazi emlethe emzini wakhe ngesikhathi umbona umuntu wesilisa ethi kuwe ngicela ukuza kwakho wayike singayikini kwakho wayi umuzi wakho yabona nje mina nginomakhelwane wami la mina ngihamba nomakhelwane wami namhlanje ngikhuluma nomakhelwane mina noma ngabe ethwa ngedwa endlini angeke ubone ngena lobe yabuso ngena lobe umuzi wakho uyawuhlonipha umuzi uyahlonishwa akusindawo okuzophumulela noma ubani bukhi hotel ake musukwenza umuzi wami ihotel umuzi nje uyahlonishwa noma ngabe kuthiwa umuzi wami ngidivosile nginjani mina nje ingakho indodana yami yakwazi ungena emzini wami ayizange ufike uthola omunye ubaba ofike nejazi lapha kwami ngoba ngiyawuhlonipha umuzi wami umuzi wami ngiyawuhlonipha umuzi wami ngiyawuhlonipha ukuthi owomfazi kumele uhlonishwe angangeni mina ke ngihlala kune security lapho uyamazi emakhelwane uno gate 2 no gate 3 ngiyakwazi ukuthi ngimkhiphe omunye umuntu ku gate 2 ngithi akangene omunye kodwa kubalekile ukuhlonipha umuzi wakho Mama, I want to ask you this question, one more last question. What are the signs are confirming ukuthi when a relationship is about to collapse? Hey ukuthi yawahlanganisa amanye ama couples omunye ethi nje aye angifuna ngisi kuthiwa ke kuhlala imindeni athi hayi angihlali imindeni lo muntu uyakubonisa ukuthi angisekho lapho umuntu ongasafuni ukuhlala exoxe akasekho lapho sephelile just uyasaba yingakho ngisho ngithi umuntu wesilisa uyasaba ukumala umuntu wesifazane nabantu besifazane bakhona bomuntu wesifazane osenendoda ebeshadile akafuni nje kuhlala ilungiswe inkingi ukhona la sethembe khona and I'm telling you la usukuthembe khona once wayilahla indoda yakho umuntu wesifazane uyilahliswa umunye indoda iyakulahla nale yandoda ayikho phela into azoyitrusta ku uzotrusta ini ulahla indoda yakho uyilahlela omunye umuntu mawufika lapha abantu abaningi abadivosile ngiyakutshela abanye badivosa ngoba khona la baya khona kodwa abazange bafike lapho
Namadoda amanye akhipha abafazi babe emizini yabo because of la girlfriend utholenya akazange sathola leyo. Umthemba kanjani umuntu okhipha omunye umuntu? Uhlala kanjani endlini yomunye umuntu? Ufika uhlala umuntu wesifazane uphumula kanjani nje endlini yomunye umuntu wesifazane? So esikhathini esiningi engikubonayo mina ukuthi umuntu wesifazane uba muhle ngoba ethandwa indoda yakhe. Uyabona nje noma ungaba nemali, mina ngiyabaza abantu besifazane abanganamadoda. Hey bahle abasawafuna amadoda. Bahle kodwa mawuhleli phansi naye uyamboka ukuthi hey lo mama akekho muhle. Kunalento eshodayo. Once wabona umuntu ecomplete emuhle ephelele nakho konke, it's because khona umuntu behind. Wabona iartist licula lapha yonke into isound konke kuhlangene kukhona umuntu behind that sound engineer. Because lo muntu uyakwazi ukuyiswisha off uthi uyahlabelela kuvele kungenzeki lutho. So nalapha nawe mina nje ngifuna ukubuyisa back kwi life yami. Mina anginqena ukukhuluma ke nje ngempilo yami because ngeke ngithi noma ngithi ngiyayibheka indlu yami. Lo muntu wangena kuyo ngiyabona wayekavakashe vele ngiyasuspecta. Kodwa manje ngithi ngiyayibheka manje hayi angazi noma iyathuthwa noma kuyaphilwa noma kuyawiwa noma kuyiwapi. Wangena endlini yami ngoba eyibona inhle. Eyihawukela kanti akazange ukuthi behind ubuhle bale uyamuzi kwakuyimi. Ngangehla ngenyuka ngithenga ama tiles ngithengani endlini yami. Mawufika wena mase ngithi ngiyadlula mina ngiyayibheka indlu yami hayibo. So lokho indlu yami kwenzakalani manje? Ngithi ngiyambheka nomyeni wami kwenzakalani manje? Kanti wambona emuhle ngoba wayethengelwa yimina. Noma ngangimthengela ngemali yakhe kodwa yimi engangi behind the scene. Ungayihalela into yomunye umuntu ngoba leyo muntu iyalo ungayazi ngoba yini umuntu wesilisa once wamuhle wambone emuhle kunomuntu wesifazane owenza ubuhle balowo muntu wesilisa kunalento abantu abebeyisho ebitrenda kakhulu ukuthi once wabona leli shirt likhona iphinifa lakhona. Mom, siyabonga kakhulu. It's always a blessing to have you. Maybe nje amazwi akho okugcina if ikhona into nayo oyifisayo ngathi unga-emphasize. Mina nawe njalo masila izinkulumo zethu ayipheli. Sihlezi ezinye siyishiya zilenga ngenxa yesikhathi. Mhlambe amazwi akho okuvala mhlambe bese sekukhulula. Ngizothi nje mina uNkulunkulu akangavumi nemishado yethu. Yala Nkosi nemishado yethu. Ukuthi ngiphumile emshadweni but ngithi yala Nkosi nemishado yethu. Uyazi uNkulunkulu uthi uNkulunkulu maye ulonto uNkulunkulu mayethuma uMoses ethi akamkhululela abantwana bakhe eGibhithe uthi ngizoyenza inhliziyo kaFaro belikhona, which means uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla okushintsha isimo somuntu. uNkulunkulu akakangenelela akashintsha isimo sabantu abasemishadweni, akakangenelela akakuthi labantu abachithayo emishadweni yabantu athi nje umuntu uyafika inkinga yabantu besifazane bayashelwa abantu abashadile. Ingakho kube ngathi kublameka kakhulu abantu abawobaba. Ingakho mawuthola abantu behlukene it's rare uthola umuntu wesifazane eshesha shade ngoba ulinda ukweshelwa. Wena uyashela udecide ukuthi manje sengiyashada. Uyiphule inhliziyo yomuntu wesifazane, uyiphule noyolandelayo, phumule nowestri. Khona lento eshuwa abantu engayi-understand yokuthi mina ngiyawuthanda umshado, ngizodivorce manje, ngiyaphuma ngingena komunye. Umshiya unjani lo phuma? Njengoba ujabulela ukuthi uyaphuma uyangena, lo moshile wokuqala nawo lo sibili omoshile nowesithathu akawuhile uhlala uhile. Akawuhile nje ufane nami uhlale nje uhile nje. Ngoba mawungakahili ngempela uza komunye umuntu and amanye abantu abaphuma emishadweni bayathanda ukushada abantu abangaphuma emishadweni. Aze ne-experience yasemshadweni athi I'm not going to do this ngoba emshadweni wami kwamoshakala. Musungena nezilonda zomshado wakho emshadweni omusha. Hlala nje ungashadi. And niyabalimaza ingceku ngoba njalo ziyanishadisa kusasa senixabene sasa seniyalwa. Wena uboni yini manje ukuthi ngashada lana ngadivorce akuhlale phansi ukuyifunda ukuthi why wena njalo abantu besilisa abashada nawe ba wrong.
Why njalo wena umuntu wesilisa abantu besifazana abashada wena ba wrong? Kwa right wena wedwa nje. So abantu abake bashintshe and uNkulunkulu akakangenelele emishadweni yethu because unamandla uNkulunkulu okushintsha isimo. Sesizwile nabantwana bethu bazwile. Igeneration esiyikhulisayo iphuma kuma families are divided. Akuna peace endlini. Abantu balwa phambi kweingane, bashayana phambi kweingane, bakhipha inhlamba phambi kweingane ezisabekayo, ezithusayo. Abantu abasazihloniphi and kade ngisho nje manje kulokhuzana ku TikTok ngiposte into ngithi mina abantu sebephila impilo ezu2. Umuntu aphila impilo u2. Uthola ukuthi umuntu lo akanaboya kodwa impilo ayiphilayo yobulwane. Mawuhlangana naye fanele ubaleke ngoba umbulali uyihitman uyathengwa. Hey esikhathini samanje abantu besifazane babhilidile bafuna imali ngayo yonke indlela babulala amadoda abo bawabulalela imali and bayabanjwa. Kodwa nomunye uzomthole kwenza lokho. Nomunye uzomthole kwenza bulala indoda yakho umuntu ayibulalela imali. Why ungaphumi uyosebenza uyisebenzelela imali? If ufuna 2 million why wena ungaphumi uyoyifuna leyo 2 million? Usungazibulala ingane yabantu uyibulalela ukuthi wena ufuna imali. Uzoyidla nobani leyo mali leyo ngoba lo uzoyidla na angeze ukukuthanda. Mali inyembezi. Ubona umunye umama umfelokazi esehamba ngeimoto ezinkulu akazange afisa umyeni wakhe ashone kwenzakela ukuthi ashone wamcabangela. So wena usuthatha ipolicy manje uthathela ipolicy yokuthi ubulale lo muntu ofuna ukumbulala. Kunabantu besifazana umuntu wesifazana aphila impilo ezu2 abe umama ahambe abe pregnant adeliver ingane ahlulwe ukuyikhulisa. Lo muntu wesifazana akanazi impawu zobuntu wesifazana. Yes umuntu wesifazana kodwa akasumama. Uyizala kanjani ingane yakho uphinde uyilahle ingane yakho? Abantu besifazane balahla ingane zabo. Kube obaba umuntu azalwa abe indoda kodwa kungabi nobudoda. Angabi nje nento indoda akanamuzi akanalutho uyapitshoza nje usemdala lo muntu ulokathi umncane usemdala abazali bakhe baze baguge akunamakoti la ekhaya akenzi lutho uyazalisa uyashiya ingane yakho udla kanjani umuntu wesilisa ingane yakhe ilambile unengane kuza kanjani umuntu wesifazana azakufonela athi faka imali yengane wazi kahle ukuthi uhlukene nami akusho ukuthi ingane yakho musukuyondla umuntu wesifazane namhlanje sibona abantu besifazane bane engengaka. It's because abantu besilisa bayabazalisa ingane babashiye bangayinaki ingane zabo. Uphila impilo ko social media lapha phezulu thi ingane yakho ihluphekile. Nawe umuntu wesifazane uphila impilo ephezulu lapha bathi ingane yakhe ihluphekile. Ulahla ingane wayishiya nomama ekhaya. Government usenike ngisho imali ama grant ulungisa inwele ukhohlwe ucabanga ukuthi lenga uzo amandla ethu azophela. Uyabona manje ST siyaguga hayi unothi siyaguga sigugile manje. Abantu bayathanda ukuthi mabe na 40 bathi basha sigugile manje. Lengane oyithethisayo namhlanje lengane ezohamba yokudrowela imali yakho yepension. Abantu abayeke futhi nanokuthi mabethanda abantu angazi babathande ngaliphi izinga lokuthi ugcina usutrust umuntu akutshela ukuthi yekela umsebenzi thatha ipension imali yakho uthatha imali yakho kuze kuthiwa abantu abasebenza ka government uthemba umuntu ngemali yakho akushiya umuntu ongamazi nokuthi ikubo lingakuphi kumele uthatha iflight awukazi waya kubo akurobha umuntu akuthathela ipension yakho oyisebenzele 40 years ngenxa yothando. Uthando lunjani lolo likwenza likuvala amehlo? Olunjani uthando likwenza ukuthi ingane zakho zize ihlupheke? Ushiya ingane zakho uhambe yohlala nenye indoda. Ingane zakho ihlupheke wena ukhona umama wazo. Uwumama but ushiya ingane zakho, ungubaba ushiya ingane zakho ngenxa yothando. Olunjani uthando likwenza ukuthi into ezelwe uwe uyikhohlwe? Kangakanani uNkulunkulu siba ningangaka kodwa akasikhohlwa. Akwenzeki ngelinye ilanga uthothi uyavuka kumnyama kwakho uNkulunkulu akakhanyiselanga. Ayikho area uNkulunkulu angayikhanseli manje nisimvulu sinisela sonke ngokufana mayinganethanga kwenye ingane yanetha uNkulunkulu uphiya abantu imvula abamthandayo nabamzondayo but wena uhlulwa yinto yesisu sakho uzala ingane uyayilahla uyaphila wayengakuyithathe kuyifaka efridgini ke the day usu right yingakho namhlanje sinabantwana abanjena siraise abantu abanjena it's because asiyinakekela ingane zethu asiyikhulisa ingane zethu amandla sephelile sidinga labantwana ukuthi basize. Mama, thank you so much. Mhlawumbe abantu bakuthola kanjani la otholakala khona. Thank you so much for coming and how people get in contact with you.
yazi angazi manje ukuthi abantu bazothi bangithola kanjani, but nje ngiyakucela kuwo wonke ama-social media ngikhona, ngiwuNozipho Maphukatha. Le number bebenayo ayisekho? Ikhona inamba kodwa ngiyi-attenda very late. Okay. But-ke yithi ngibanike enye inamba, it's 060 060 060 060 ngiyayikhohlwa inkosi yami, 060 716 7246. Yikho ngithi sesibadala, sesigugile. 060 716 7246. Yebo, ngiyatholakala kuleyo. Leya nakhona ngiyatholakala ukuthi nje nalena vele izoba kanjalo nje njoba ngisho ngithi once wakhuluma no-ST impilo yakho yazi ukuthi once weza nje la ku-ST impilo yakho isishintshile, usuyi-celebrate, usudumile, usuyaziwa, uyafonelwa, sazi isitori sakho, ungafiki la ku-ST bese bethi abantu mase bedinga usizo ungasatholakali. Mina ngenziwa nawe ukuthi ngiyasebenza baze basho abantu bathi ngiyashuza i-career wrong, kufanele ngabe ngiyi-social worker. So ngiyambonga uNkulunkulu, miningi imindeni engiyisizile, abanye abantu ba-happy, kade ngireceive ama-present kubona, ba-happy, bashadile. There were people who were saying why bengikwazi ukulapha eminye imishado eyamihlulekile. uNkulunkulu benenjongo ne-purpose yokuthi ngibatshele ngesami story, ngiphinde ngibatshele ngama-mistake ami. Ngiyabonga kakhulu nina mndeni, uNkulunkulu nihlale kahle, nibusiseke. Nani futhi okwenzakele uthola ukuthi niyahlukana, kusho ukuthi bekuyicebo likaNkulunkulu nalo lelo, kodwa ngiyacela ukuthi mosuhlukene nomuntu ohlukene naye ungakwenzi okwenziwe kuwe, hlala ulinde uphole, musukujabulela ukushada, musukujabulela ukudlulela phambili. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu mama. Bafowethu lapha emakhaya siyabonga kakhulu. uNkulunkulu ke anigcine anibusise. Thank you so much ukuthi ni share lesi sikhathi nathi. I'm your host ST Dlamini. Ngicela ukuthi sibonane kwi-episode elandelayo. God bless you. Yo. Aish. Thank you so much.